Bekuyinkonzo enomunye ukuphelezelwa iphoyisa elichazwe ngebelizimisele kakhulu emsebenzini walo. Ozakwabo uMjwara bathi ube uthanda kakhulu umsebenzi wakhe futhi ewuhlonipha. Ngeledlule wayenozakwabo ababejutshwe ukuthi batshuze emfuleni umsunduzi kufunwa abantu ababemoke namanzi. Kuthiwa wathola ubunzima kungaphefumuleki esemanzini wase eminza. Ngezwe nje ukuthi usisi wakho ungena emanzini eyosiza abantu akabange sabuye. Akekho sangichazelile ukuthi kwenzekani ngoba ukufundelile phela ubhukude. Wayithola itraining kade bechaza izolo. Ozakwabo ophikweni lwabatakula besemanzini bathi ube nobuhlakani obukhulu. We were gutted, heartbroken to hear of the loss of Busi. She was an inspiration to the younger generation and very precious to us. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uyaphika ukuthi amaphoyisa enza kancane ukusiza izisulu sezikhukhula. There was no slow response kahulumeni this time. Abantu ababekhona lapha kwalandwa amaphoyisa ezinhla ehlukene ngoba ayezinhla ehlukene amaphoyisa. She was one of those units. uMjwara ushiye umyeni kanye namandodakazi akhe amabili. Londi Khadebe, SABC News eMgungundlovu.